Mayingikhethe inkosi enhle yamaNazaretha. Bantwana abahle basekuphakameni, zingane ezinhle zikaShembe, bantwana abathandiweyo inkosi uNyazi lwezulu. Ngiyafisa ukuba uNkulunkulu asenze ukuba sikhumbule ukuthi ngaphezulu kwezinto zonke ezikhona nezisazoba khona ezimpilweni zethu, uNkulunkulu asenze singalibali, uNkulunkulu asenze singakhohlwa. Ilo muzi uShembe asiyalele ngawo, wakhuluma ngawo, wayese uchaza futhi ukuthi uyakhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Kukhona konke ingane ezinhle zikaShembe, uNkulunkulu kasisize ukuba inhliziyo zethu nemoya yethu ngesikhathi sonke ikakhulu sinxanele, silangazelele ukuthi makwenzeka lifika ilanga lokudlula ezweni, sifike kulomuzi uShembe asiyalele ngawo. Into ke ingozi nebuhlungu kakhulu, uShembe bantwana basekuphakameni uyindlovu edla kakhulu labo ebeyibade beyiphulula. Ingozi enkulu kakhulu, uShembe bantwana basekuphakameni uyindlovu edla kakhulu labo ekade beyiphulula. Ngiyacela ukuba ngifunde incwadi yomprofethi Isaya, sahluke sokuqala ivesi elesibili. La ifundeka khona kanje: yizwani mazulu, unike indlebe nawe emhlaba, ngokuba uJehova ukhulumile. Ngondlile ngikhulisile abantwana bangihlubukile. Amen. Ngiyacela ukuyiphinda futhi le ncwadi. Ithi yizwani mazulu, ithi unike indlebe nawe emhlaba, ngokuba uJehova ukhulumile. Ngondlile ngikhulisile abantwana bangihlubukile. Amen. Ithi le ndawana la ekugcineni, ngikhulisile abantwana bangihlubukile. Amazwi lawo engicabanga ukuthi kulesi sikhathi esikuso mhlambe kuyaye kwenzeke uShembe, umnikazi walolu hambo esikulo, abe nokukhuluma lawo mazwi. Athi ngondlile ngikhulisile abantwana engibakhulisile bangihlubukile. Shembe bantwana basekuphakameni uyindlovu edla kakhulu labo ebebekade beyiphulula. Mangithi ingane ezinhle zikaShembe bantwana boNyazi lwezulu, ngiyafisa uNkulunkulu ukuba asisize ukuthi ngemoya yethu nangenhliziyo zethu ngesikhathi sonke asinike ukuba sinxanele kakhulu lo muzi asiyalele ngawo, wathi uyakhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Ngiyacela ingane ezinhle zasekuphakameni ukuba uNkulunkulu asisize singabi nakukukhohlwa, noma ngabe ezweni kunjani, noma ngabe sekuphenduke kwamnandi kangakanani, kodwa sinike nje isikhathi sokuthi sibuye sikhumbule indaba yalomuzi abekhulume ngawo, wathi uyakhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Kodwa incwadi esidlule kuyo ithi ngondlile ngikhulisile abantwana bangihlubukile.
ngiyacela ukuthandaza. uNkulunkulu omkhulu nomuhle noyingcwele kwamaNazaretha, Shembe mnikazi wezulu nomhlaba, ngomsa wakho Nkosi sivumele sizisondeze kuwe Nkosi ngemoya nangeenhliziyo zethu, ukuba sicele Nkosi kuwe usikhumbuze, usiyalele Nkosi enhlizweni zethu nasemizweni yethu nasemoyeni yethu, ukuba Nkosi sibe nako ukunxanela lomuzi ositshenile ngawo, nakuba Nkosi singadukelani nawe Nkosi uma sidlula ezweni. Amen. Uma ke zikhonza ezinhle Nkosini, ngithi ngiyacela kakhulu kuba uNkulunkulu kasisize, asenze sinamathele kuye, asenze kodwa sifune ngeqiniso indlela le eyakusihambisa sifike kulomuzi asiyalele ngawo wathi uyakhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Ngiyakhumbula mangizwa abantu basekuphakameni bekhuluma ngendaba yokuthi inkosi ilanga yake yakhuluma ngokuthi ngelinye ilanga yabona ngesibonakaliso, yabona amaNazaretha ngokwehlukahlukana okwakhona kuwo izintombi, kukhona kubo omama, kukhona kubo inhlalisuthi engobaba, abanezikhundla nabangenazikhundla, bonke bayababona bekhona lapho. Ithi ke inkosi yababona besendaweni esodakeni, le ndawo inamanzi. Ithi bese le ndawo ibe nomhlanga lapha ngemumva kwakhona laba abantu babekade bemikhona. Ithi ke inkosi langa yabe sibona ubaba mkhulu eqhamuka esondela kubo laba bantu ayekade babona besodakeni. Uthi ke wabe selula isandla sakhe wayesethi sondelani bambelani la. Uthi lo wayekade eduzana wayesehlehla. Uthi ayisiphinda futhi inkosi yalula isandla, yayisithi bambelelani lapha, sondelani ngilikhiphe kulolu daka enikulo. Ithi kodwa laba abantu abaze basondela kunako lokho baya nokuya bahlehla. Ithi ngalesikhathi behlehla ithi indlamhlathi yasisondela kubo laba bantu. Uthi ke wayethi mangabe nyathela ubaba mkhulu kulolu daka, ebese ngaso leso sikhathi esha amanzi nodaka ibese iphenduka yoma le ndawo la inyathele khona yena, okwakwenza ukuthi njengoba yena nokuya esondela kulaba bantu yena angashoni phansi. Uthi ke labantu baya nokuya behlehla noma ebancenge ethulula isandla kubo labantu basebehlehla, baya nokuya babisha. Uthi wagcina babona laba bantu bevele ngamakhanda kulolu daka sebelapha emhlangeni ngasemanzini. Uthi yami indlamhlathi lapho ibancenga laba bantu ibabiza. Ithi kodwa laba bantu abayesebeza kuye baba mkhulu. Mangiqala ukukhuluma ngithe uShembe uyindlovu edla kakhulu labo ebebekade beyiphulula. Laba bantu abaze beza kuye noma sebancenge ethi abasondele kuye ababamba abakhipho odakeni. Ndoba ngithi ingane ezinhle zikaShembe, uNkulunkulu akasisize, asinike emqondweni yethu nasemoyeni yethu ukuba sincenge kuye ngesikhathi sonke, ukuba sifune ukuthi singadukelani nalendlela ebekade siyalele ngayo, nalomuze bekade ekhulume ngawo wathi uyakhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. uNkulunkulu akasisize ingane zikaShembe. Uma ngabe ishwayeli njalo nathi lingasehlela sokuba uShembe asondele kithi ethulula isandla sakhe ukuba sikhiphe odakeni, kodwa sibonakala sihlehla siya phakathi nalo udaka size siyovela ngamakhanda, abanye baze basithele impela kulo udaka. Asicele uNkulunkulu basondeze isandla sakhe kithi, kodwa singabalekelani nesandla sakhe uShembe. Mayelula isandla sakhe ethi ufuna ukusikhipha odakeni, masondele kuye ukuze asikhiphe odakeni. Sinqengeni lokho ingane zakwethu ukuba mangabe lula isandla sakhe uShembe kithi, singabalekelani naso, sisondele kuye ngoba uyena ongasikhipha odakeni. Inhliziyo yethu singayenzi belikhuni. Abanye abantu inhliziyo kuyenzeka bayenze belikhuni
bephila lapha enyameni ukuthi noma esedlulile umuntu emhlabeni lenhliziyo yakhe elikhuni imvimbe ukuba angene kulomuzi uShembe asiyalela ngawo. Kwake kwaba khona intombi emzini wasePhakameni abantu abadala bake bakhulume ngayo le ndaba, abantu nje bayayazi le ndaba. Kodwa kuyafika ukuthi kukhulumeke ngayo. Le ntombi ayikhona nje emzini wasePhakameni. Yahlala isikhathi khona nezinye intombi. Ikwenza konke okwenziwayo khona. Kodwa kuhamba isikhathi yagcina le ntombi isiqala ukuthi iphikisane nezwi likaShembe. Athi mangabe ethi uShembe ebantwini kuukuthi yona yenzo kwayo. Ebesingagcini nje ngokuthi yenzo kwayo, besifuna ukufundisa nabanye abantu ukuthi le nto yenzayo kufanele yenziwe naye ezinye intombi. Kuhamba isikhathi le ntombi yagcina isigula. Ithe le ntombi mangabe isigula wase kuthunyelwa ukuba kuye abakhokheli nabaphathi bahambe bayoyikhokhela le ntombi, ngoba ngaleso sikhathi abantu bebekhokhelwa uma ngabe umuntu esegula kakhulu, ukuze mangabe efa umuntu ehamba emhlabeni ahambe inhliziyo yakhe iphendukile yabheka ngakuShembe, wavuma nazo zonke izinto lezi kungaba izinto ezingamvimba mangabe edlula ezweni ukuze angabonani noShembe. Base bethunyelwa abantu ababengabaphathi bezwi kaNkulunkulu nomthetho kaNkulunkulu ukuba bahambe bayoyikhokhela le ntombi. Uma befika kuyo base bekhuluma nayo, base bethi ke ungabe uyavuma yini, ubonani mhlambe, kukhona yini ofisa ukuba ukuvume okungaba yikona okuvimbayo mhlambe, ubonani nje umthetho wakho. Le ntombi yaqhubeka nokuba nenhliziyo elikhuni kakhulu. Yathi mina le nhliziyo yami engikuyo angizukuyishintsha, angizukuyiyeka futhi lento ebengikade ngiyiyo. Ithi noma ningangikhokhela nithi nizama ukuthi ningishintshe kulento ebengiyiyo, ngeke lento engiyiyo ngiyishintshe. Awu na yini lobukade uyiyo. Ithi ke le ntombi mina bengiphuma lapha ePhakameni, ngihambe ngiyelapha kwamashu, kwakusayimoba ngaleso sikhathi. Kuthiwa ke kwakusahlala amandiya khona nabantu ababekade behlahla imoba. La ngisho ukuthi abantu abahlala kwamashu nakulezi insuku ezikuso bangamandiya, kodwa kwakuhlala amandiya ngaleso sikhathi. Ithi ke ngihambe ngishone khona lapho kulaba abantu, ithi bese ngifika khona bese ngithengisa ngomzimba wami kulaba bantu. Ithi ngihambe ngiye nasemandiyeni ngifike ngithengise nakhona, bese ngibuya senginemali ngize khona lapha emzini wasePhakameni. Ithi ke le ntombi kodwa lento akwanelanga mangabe lento ngiyenza nje ngingedwa. Ithi kodwa kuwe kwafika umoya kimi ukuthi lento engazi ukuthi ngayifundisa nabanye abantu nezinye intombi ezikhona lapha ePhakameni. Engathi ke nenkosi yasePhakameni yaze aya kuyo le ntombi, yaya kokhuluma naye izama ukuthi ikhokhele ukuze ilunge iphenduke ibheke eNkulunkulu, kodwa le ntombi ayikaze yafuna ukushintsha. Yasho uShembe isho impela enkosini yesibili ebandla lamaNazaretha ilanga. Yathi inkosi mina inhliziyo yami elikhuni kakhulu, ngeke ngishintshe kulento engiyiyo. Inhliziyo yami elikhuni kakhulu, ngeke ngishintshe kulento engiyiyo. Ithi inhliziyo yayo elikhuni kakhulu, ngeke ishintshe yona kulento eyiyo. Kwenzeka lesiya inkosi eyayisibonile, ibona abantu inkosi ubaba omkhulu esondela kubo, ethulula isandla ifuna ukuba abakhiphe odakeni, kodwa abantu beya nokungena begxila odakeni bagcina bevele ngamakhanda. Nale ntombi yalingisa labo bantu. Ekwathi noma inkosi isiyincenga ithi ikhokhela ngokuthi ifuna ukuthi uma ifa naye iye kulomu ifa ishone kulomuzi uShembe asiyalela ngawo, kodwa yaba nenkani kakhulu. Yathi yona inhliziyo yayo elikhuni kakhulu ngeke ishintshe. Kuhamba ke isikhathi kwagcina ke ehlulile ukufa le ntombi, yayisihamba emhlabeni. Uma ke ngizwa kuthiwa kunentombi eyayikade ilotsholwa ihlala nale ntombi. Le ntombi ke yayi umuntu owayikhanya nje ngebala. Kwathi emva kokuhamba kwale ntombi ebikade igula,
isikhokhelwe yazi yakhokhelwa na inkosi yasekuphakameni kodwa yangafuna ukushintsha endleleni embi yayo. Kwahamba isikhathi kwabonakala le ntombi ebikade ihlala naye endlini ekwakumuntu wayempofu nje ekhanya ngebala. Kwabonakala isigqunqa le ntombazana ebusweni, iyonda nasemzimbeni yayisinxipha kakhulu. Ngaleso sikhathi le ntombi kuthiwa yayilotsholwa. Kuthiwa ngelinye ilanga yase le ntombi ithandazelwa. Ngalesikhathi ithandazelwa kwase kukhala le ntombi yahamba emzini wasekuphakameni. Yakhuluma kule ntombi ebikade igula. Yathi mina kangisilo idemoni, mina ngunozibani owahamba lapho ekuphakameni. Ngokuthi ke wayekhunjulwa aziyo ukuthi wayehambe kanjani. Yayisithi ke le ntombi ngibuyile njengoba ngingene kuye nje lo unozibani. Umoya wami uyazula lapha. Umoya wami ufuna abantu ozongena kubo. Nabo bazoqhubeka nalento ebengade ngiyenza ngilapha kulomuzi wasekuphakameni. Njengoba nimbone egula nje lona, njengoba nimbone yonda nje nasemzimbeni, njengoba nimbone egqunqa nje kanje ingoba nakusembethwe yini. Yathandazelwa le ntombazana, yaqhubeka yakhuluma le ntombazana eyayikade ikhuluma kuyo. Yayisithi mina nginenhliziyo elikhuni kakhulu. Njengoba nahluleka ukuthi ningishintshe ngisaphila, angeke ningishintshe manje njengoba sengilapha la ngikhona. Ithi nalona uzawugcina ihambile naye eze lapho la ngikhona, kodwa ngiyawuphuma ngiphinde ngingene komunye naye futhi ngiyaqhubeka ngenze ngayo lo msebenzi ebengade ngiwenza kusaphila enyameni. Tema ngiqala ukukhuluma ngathi uShembe uyindlovu edla kakhulu labo ebebekade beyiphulula. Ngase ngikhuluma ngendaba yokuthi inkosi langa yabona ubaba omkhulu ebiza amaNazaretha efuna ukwakhipha udakeni, kodwa ayesehlehla abalekela kulo udaka atholakala sevele ngamakhanda. Nale ntombi nalenhliziyo yayo elikhuni yayi umuntu nje mhlawumbe wayephila nje emhlabeni ekhona kulo ibandla lamaNazaretha, kodwa makukhulunywa athena inhliziyo yakhe ilikhuni, athena ngeke ezwe abantu mabekhuluma, noma bangathi lezi zinto zizono bakhulume ngokuthi lezi zinto kazenziwa ngabantu basekuphakameni, athena uzawuqhubeka azenze ngenkani. Njengoba namhlanje bengabakhona abantu abayilolo hlobo labantu abathi bona ngeke bezwe abantu, abathi bona ngeke batshene umuntu. Okubuhlungu ke bethi ngeke batshene umuntu nje, ngisho ngakhuluma uShembe mayehlezi esihlalweni kodwa ngeke bamuzwe naye, ngoba nabo mhlambe banalenhliziyo ukuthi banenhliziyo ezilikhuni kakhulu. Okungenzeka baphinde basho noma sebelele ukhukhweni lokufa, mabethi bayathandazelwa bayophinde bakhulume kanjalo bathi bona banenhliziyo ezilikhuni kakhulu, noma sebehambile emhlabeni babuye bazoba uhlupho lapha emhlabeni, bangene kwabanye abantu baqhubeke benze lemisebenzi bebekade benza besaphila enyameni. Bantwana bahle benkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu, kusenhliziyweni yomuntu nomuntu ukuzikhethela afune indlela ezakumphilisa, ingamphilisi njengapha kwethuna kodwa imphilise nangale kwethuna. Singafuni ukuphila njengapha kwethuna kuphela kodwa nangale kwethuna sifune ukuthi siphile nakhona. Inhliziyo ke yethu esikhathini lesi esikuso kuyavama kakhulu ukuthi ngokududana kwesinye isikhathi inamathele kakhulu ezweni, nokuthi sivume kakhulu ukuthi sibe ngabantu abangezwa umuntu nabangatshenwa umuntu. Kodwa engifisa kuba uNkulunkulu asikhumbuze khona ukuthi kulomuzi asibizela kuwo nasiyalele ngawo inkani kangeni khona, abantu abangezwa umuntu kabangeni khona. Naleli teme elikhona lokuthi siyawungena ngokuthandwa khona, kukhona esikusho enyameni singakusho ngemoya yethu. Sine senza izinto ngebomi bese sithi siyawungena ngokuthandwa khona, kodwa sibe senza izinto ngebomi noma sesikhuzwa kuthiwa lokhu kakenziwa abantu basekuphakameni,
kodwa ke kulele ngiqale ngalo ngane izinhle zika Shembe lokuthi uShembe uyindlovu edla kakhulu labo ebeyiphulula ngayizona. Ngiyakhumbula indaba yensizwa ethiwa ngelinye ilanga yathi uma ngabe ihamba ikweluseni ilusile yayisifika ngaphansi kwesihlahla yayisibona umthunzi omuhle kakhulu yayisihlala lensizwa phansi kwesihlahla yayisinanela umthunzi ngalesikhathi inanela umthunzi yayisilala yaficwa ubuthongo mayiphaphama ebuthongweni lele lensizwa yaphaphama sekunomoya osuqala ukuheleza sekuthanda ukubandabanda. Naw mayithi yavuka lensizwa hawu la eduze kwayo hawu sekuleli inja sekuleli malasi mayithi yabheka cha akusiyo inja lena yilwane lezi zasehlane ezingozi kakhulu yayithi masibheka lesilwane sithola ukuthi sinoboya obuhle kodwa kakhulu silele ikhanda laso silibhekise ngapha ngakuye yayisivuka lensizwa yahlala yasisindeka ukuthi izawusukuma kanjani isuke eduze kwalesi silwane ngoba inkinga singozi kakhulu mayeke wathi uyanyakaza nesobe sesiyavuka bese siyamuhla. Ngaso leso sikhathi kwase kuqhamuka omunye umuntu owayenyuka eza ngakuyo lapho la ekade khona esihlahleni wayiseza weza lo muntu uthe mayiseseduzana wayeseyabingelela the mathi uyabingelela lo muntu ayisithi lensizwa ungawubanga umsindo uzovusa injami le. Hawu na unenje enhle kangaka hawu inje nobuye obuhle kangaka hawu mangayithola nje namlenja yakho lenja yakho yinhle kakhulu wayesethi yinhle kakhulu lenja yami kodwa manje mayilela idinga ukuthi ivuswe kukhona umuntu ebengithi ngiyomdayisela yona ngamfica ngekho khona bese nginqena nami ukuthi ngibuyele naye ekhaya wayesethi lo muntu cha awuna kunginika kodwa yona noma ngesikweleti ke ngoba imali kanginayo wayesethi lo mfana cha ngingakunika yona noma ngabe ngesikweleti usethi ke lo mnumzane pho siyabonana kanjani ukuze ngikunikeze imali yakho uthi hayi kukuwe siyawuhlangana nje njengoba sihlangane namhlanje uyawuhamba uyiphethe imali yami uyawunika wayesethi lo mnumzane ngoba pho ayinayo intamba ayinalo neketa ngosakwenza njani uthi hayi le nje yami kayihluphi kuphela nje kuzofanele singayivusi njengoba ile ngizohamba mina ngikushiye wena uhlezi lapha phansi ngizothi mayivuka ibona wena ebesitshena ukuthi mina uzothi mawusukuma uhamba mayisivukile ebesikulandela ihamba nawe uyohamba nawe uzufike naye ekhaya. Hawu na usho kanjalo impela kuzoba njalo base bevumelana labantu yayisinyenya lensizwa yayisisukuma yayisithatha induku zayo yayisihamba lensizwa wayesesala umnumzane lo bekade efuna inja ayibone inhle kakhulu wayibona inoboya obuhle obuphuphuzelayo ayifice ilele eduze kwalomuntu wayesehlala la bekade kuhleli khona lo mfana isikhathi wayibona isha umsila inja le isikhathi wayibona isha amadlebe yayisivusa ikhaya wathi mayibona ukuthi le nje siyavuka wayeseyasukuma lo muntu ngalesikhathi esukuma yayisiphakama naye lenja yayisimbamba khona lapho yayisimdwephula wathi ngathi uyajomba ethi uzama ukubaleka yayisimbamba lenja kwawungaphansi kwawungaphezulu kwawungaphansi kwawungaphezulu yagcina ihamba le ndoda emhlabeni ibulawa yilenja. Nalolu hambo ke likaNkulunkulu bantwana basekuphakameni zikhona izinto ezinjalo kwezinye izikhathi uyawuthi mawuzibuka kwabanye abantu ebese uzifisa nawe ngazuthi lento ungayenza bese laba abantu beziyeka lezi zinto bezishiya nawe bese uzenza wena zithi lezi zinto singabobulalanga bona ebese ziphenduka zibe ukufa kuzo. Zikhona izinto ezinjalo nalapha endleleni kaShembe nezona futhi ezinjalo zikhona ukuthi abanye abantu bezidlile bangaba nalutho wena bese uzibukela kubo ebese uzithatha nawe uzidla njengoba bekade bezidla bese ziphenduka ziba ukufa kuwe zizobulala ngisho umphefumulo wakho kodwa bona basinde kuzo. uNkulunkulu omuhle noyingcwele wamaNazaretha akasize sizame ngesikhathi sonke sibuyele kuye
inkosi ibusise nikuzile. Amen. Ngicela ukuthanda. Nkosi enhle yamaNazaretha, Nyazi lwezulu, siyabonga mkhululi weyiboshwa. Thando lakho Nkosi ngaso sonke isikhathi, ungakazi usidele, ungakazi usilahle. Ngalo lonke ilanga Nkosi sincengela into eyodwa yokuba Nkosi sizilungisele ukuthi uma sidlula ezweni sihambe sifike lo muzi siyalela ngawo. Ngiyacela ke Nkosi yezulu nomhlaba ukuba usenze nathi ngenhliziyo zethu nangemoya yethu sifune kakhulu ukuba singaduki kule ndlela Nkosi osibeke kuyo. Size singadukelani Nkosi nanawe nangale kwethuna. Uma Nkosi sifa enyameni, sindise Nkosi imiphefumulo yethu ingafi yona. Ifike Nkosi ihlale nawe emzini wakho lokhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga osiyalelile ngawo. Inkosi busise nikuzile. Amen.